Ngiphoqa abafana. Hawu. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoqa. Hawu. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoqa amadoda amakhulu. Hawu. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoqa. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoqa amakhehla. Hehe. Hawu. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoqa abafana. Hawu. Njengoba ngishilo, uma ufuna ukujabula woza la ekhaya. Uma ufuna umcebo woza la ekhaya. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoqa. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoqa abafana. Hawu. Awu, benze njani abafana uma benze nje? Hawu. Benze njani abafana uma benze nje? Benze njani uma benze nje? Simbingelele baba uGodwe Omnyama, simbingelele nababukeli ekhaya, simbingelele lapha esigodlweni esikhulu sakho. Ninjani baba uGodwe Omnyama? Siyaphila baba, ninjani Nkosi yami? Singezwa kuwena. Siyeza lapho uthi uphethe izinto ezinzima kakhulu namhlanje, ufuna ukutshengisa umhlaba wonke ukuthi wena uyindoda ekwaziyo ukuqeda ukuhlupheka, wena uyindoda ekwaziyo ukwenza izinto zenzeke, wena uyindoda enzima kakhulu. Sifike qathatha namhlanje lapha esigodlweni sakho, sifuna ukuzoyibonela mathupha le misebenzi yakho okukhulunywa ngayo, le misebenzi yakho kuhlezi kuthiwa hhayi cha, impela bagodwa umnyama ukhona, indoda impela iphethe izinto. Ewe baba, izinto zikhona la ekhaya, zikhona kwangempela ke khehla lami izinto. Uma ufuna izinto wofika la ekhaya uzoyibonela, ngiyena lo muntu ande kakhulu ngokukhuluma. Ngike ngithanda ukuthi umuntu afike ekhaya ezoyibonela. Siyaphilisa, siyajabulisana. Usho ukuthi baba impela uma ngisuke ngifike lapha esigodlweni esikhulu sakho lapha kuwe Godwe Omnyama, usho ukuthi uma ngingene lapha siyoze kufike ekugcineni? Hayi ukuthi usuke usufike ekugcineni khehla. Ake ngithi into zakho ngisho noma zifaswa amafindo amangaphi, suke seyivulekile ke khehla lami. Hawu. Ngiyachazela. Usho ukuthi baba Godwe Omnyama njengoba nje uhleli lapha impela abantu babukeli bebuka izinto ozenzayo, uzenza live bebuka, hhayi ukuthi uzenza ebumnyameni, uzenza wonke umuntu ebuka. Yonke into engiyenza la khehla ngizenza wonke umuntu ebuka, umhlaba wonke ubuka. Ngiphethe nazi into zami la, nginazo iy'gubhu zikhona, nginey'gubhu ey'donsa kakhulu, ey'donsa ngamandla, nginey'gubhu ey'donsa kancane, ngibe soba khona-ke la usibushebushe lapha. Cha, ugila imikhuba, into ayenzayo nje kuphela ukuthi akujabulise. Usho ukuthi Alikho ngisho igazi lapho-ke khehla. Usho ukuthi namhlanje sophuma sigele lapha esigodlweni, sophuma sibone iy'manga, sophuma nathi sijabulile lapha. Ake ngithi uyophuma uhleka, ujabulile, uthokozile, ngisho nayo uyothi ufike uxoxa ekhaya, ukhuluma ngento osuke uyibonile, hhayi into ozwe kuthiwa. Hey, ngizoye ngizwe isimanga namhlanje, ngizoye ngizwe isimanga baba uGodwe Omnyama namhlanje. Ngiyezwa abantu bakhuluma ngawe, ngizoye ngizwa isimanga namhlanje. Kuthiwa wenza izinto zenzeka, yonke into eyenzayo uyenza umuntu ebuka. Ngiyenza yonke into umuntu ebuka khehla lami. Hawu, hhayi cha, umuntu uyophuma edelile namhlanje. Cha babukeli, ake sibone lapha, usibone ukuthi yini le ngizoba uGodo. Uhlwe ngani kwabanye? Yini le yenzayo ezothi qede ukuhlupheka? Yini lo yenzayo ukuthi umuntu uma efika lapha esigodlweni efuna yonke insebenzo, efuna yonke into ewenza ukuthi umuntu ayiphakame aye phezulu? Usho ukuthi uyabaphakamisa impela ngoba baphakama baya phezulu abantu. Khehla lami, ngibaphakamisa impela abantu. Njengoba ngenza lento engiyenzayo, ngenza umsebenzi wabadala, ngenza umsebenzi wedlozi. Angikudelani namuntu, angikudelani namuntu. Njengoba ngenza lento engiyenzayo khehla, uyabona babili abantu abakwazi ukwenza lento kuphela, engeke ngimushe ngisho nangegama. Uyabona-ke leli, khehla lami, leli uyabona nawe, awuthi ngilivule khehla, awuthi ngilivule ubone, uyabona. Ngiyabona impela, usho ukuthi yilo leli liqeda ukuhlupheka baba leli. Uyabona, ungalibona njengebhokisi, into enganamsebenzi nalutho, kodwa lento iqeda nje inhlupheko nje kuphela. Hawu. Iqeda inhlupheko, ungakhali umuntu, ungakhali umndeni, ungabi khona ozothi hayi sokwenzeka ukuthi, hayi sokwenza ukuthi, hayi suka ayikho lento, iy'nyanga dlala ngathi, hayi suka ayikho lento. La uzoyibonela ke lapho. Usho ukuthi baba le ndoda oyiphethe lapho, akukho lutho nje lapho, ayikho into ekhona. Njengoba ngichaza nje khehla lami, njengoba ngichaza akho lutho nje la khehla lami. Hayi, awulithintithe baba, sibona awulithintithe. Uyabona-ke le ndoda engiyiphethe la, le ndoda engiyiphethe la khehla lami, indoda engayilanda kude kabi le khehla. Uyabona khehla, angihambi ngedwa, ngihamba namadoda amakhulu la khehla lami. Ngihamba namadoda amakhulu, umazi uzuzu uPablo Gama, uzoba wona amadoda engisebenza ngawo. Usho ukuthi uzophuma ngidelile namhlanje lapho, uzophuma ngidelile. Njengoba ngichaza ke khehla lami, awuthi ngikhombisele khehla lami, njengoba ngichazile ngathi angandile kakhulu ngokukhuluma. Usho ukuthi uqalile kwezimanga zakho baba. Awuthula ubuke wena khehla lami, awuthula ubuke. Sekunjalo madoda amakhulu, sekunjalo bafana, kusile, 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 kusile makhehla amakhulu. Hawu. Livule baba livule silibone Hayi, khehla lami nali. Kuzobe ngasho. Nali khehla. Awukhuluma ngikhuluma into engekho khehla lami ngizolivula impela. Uyalibona? Hayi ngibona impela baba. Ngibona impela. Number one sibonge. Sibonge khehla lami. Uthi babili abantu bakwazi kwenza lento. Babili nje kuphela abantu abakwazi ukwenza lento. Abantu engengize okunye ngengize ngimusho ngegama. Kusile madoda amakhulu. Sekunjalo bafana. Uyalivala manje. Ngiyavala ke manje. Ufuna lelo libhokisi li-empty lizogcwala umcebo. Kugcwala umcebo ke khehla lami. Njengoba bengenalutho nje futhi uzogcwala umcebo. Njengoba bengenalutho khehla. Bala impela ke khehla. Hayi lutho baba ngizoye ngizwe kahle namhlanje. Ngizoye ngiphume ngidekile namhlanje ngeke ngizwe indaba. Sekunjalo bafana, sekunjalo bafana, sekunjalo kusile makhehla amakhulu. Ngithi uma ufuna ukujabula, uma ufuna ukugwilika, uma ufuna ukuceba, woza la ekhaya. Uzoyibonela nje kuphela kagodola umnyama. Ungahambi ukhohliswa abantu, woza nje uzoyibonela nje kuphela. Hayi into engizoye ngizwe namhlanje. Hayi ngizoye ngiphume ngidekile namhlanje impela. Woza nje kagodola umnyama. Uzoyijabulela. Namhlanje ukuthi kwenzakalani lapha esigodlweni sikababa. Ngithi woza khehla lami uzoyibonela. Akube njalo madoda amakhulu, akube njalo bafana, akube njalo. Hey. Uyayikholwa yini into oyibona la noma awuyikholwa baba? Hayi baba ngilibona ibhokisi bengenalutho. Ngifuna ukuyibona. Ubona into belingenalutho. Nababukeli bayibukela mathupha. Nababukeli bayibukela. Ngifuna ukuyibonela mathupha. Size lapha kwathi ukuyibonela mathupha singezwa indaba esixoxele. Akuba njalo madoda amakhulu. Akuba njalo bafana. Akuba njalo madoda amakhulu. Akuba njalo bafana. Kusileke bafana, kusile. Uthele indoda ubani igama layo? Sibusebuse. Ah, madoda siwesizwe namhlanje. Labe ngichazile. Sengiyayithumela ke leyo ndoda. Sengiyayithumela ke manje leyo ndoda. Sengiyayithumela kube njalo bafana bakhulu. Kube njalo madoda amakhulu. Siyathokoza bafana. Sibonge madoda amakhulu, sibonge makhehla amakhulu, sibonge, sibonge, sibonge. Akube njalo makhehla amakhulu, akube njalo madoda. Akube njalo. Futhi isikhona baba. Usho ukuthi isikhona lapha. Hayi angazi ngizobona ngayo ukuthi ukwazile yini ukuyilanda. Hayi bo wenze njani mayenze nje? Wenze njani mayenze nje? Wenze njani mayenze nje? Ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe bafana. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe bafana. Hawu. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe bafana. Hawu. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe. Hawu. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe madoda amakhulu. Hawu. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe makhehla. Hehe. Hawu. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe bafana. Hawu. Njengoba ngishilo uma ufuna ukujabula woza la ekhaya. Uma ufuna umcebo woza la ekhaya. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe bafana. Hawu. Awu, benze njani abafana uma benze nje? Hawu. Benze njani abafana uma benze nje? Benze njani uma benze Usho nje? ukuthi iyaphela inhlupheko namhlanje. Kunjalo khehla lami, benze njani? Hayibo. Nenzani bafana? Nenzani bafana? Nenzani bafana? Uma ufuna ukusizakala uzoyithola ke inombolo yami izobhala nje phansi lapha. Ubusuyangifonela Futhi baba uze la ekhaya. ukuthi baba uGodwa umnyama mangifika kuwe ngizofuna lo mcebo. Ngifike ngikuthole. Hayi sasa. Hayi phambi kwakusasa. Uma ufika ufika yonke into yakhe isi-right. Uma uzoyenza into zala ekhaya. Into engike ngiyenze nje kuphela ukuhlanganisa iy'dalwa zakini ney'dalwa zala ekhaya uhamba nje usu-right usugulekile. Baba ngizwa uthi awuwena wedwa bani babili kuphela nokwazi kwenza lezi imali. Ngabe uyiqinise kangakanani lokho ngoba hey lento ngiyibone namhlanje ngayibona mathupha uyenza. Sinababukeli sayibuka mathupha uyenza. Babili nje kuphela abakwazi ukwenza le babili nje kuphela. Ngeke ngize ngikusho ngisho nangegama, angikhuluma amagama abantu. Babili nje kuphela abantu abakwazi ukwenza le. Usho ukuthi isakhona sagcwele phakathi lapha? Igcwele phakathi. Hayi hayi, awuphinde uyikhiphe baba, ngeke kanti. Na, igcwele nje phakathi. Hayi, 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 baba, hayi. Igcwele phakathi nayi. Ungasondela fanele uzoyibona, sondeza nje ikhamera uyibone, igcwele phakathi. Hayi. Nayi. Hayi, ngiphume ngidelile baba, ngiphume ngidelile. Sibonge makhehla amakhulu, sibonge bafana, sibonge kusile madoda amakhulu, sibonge. Ngithi uma ufuna ukusizakala ngikhona, ngihamba yonke indawo, ngiyatholakala eThekwini, ngiyatholakala eGoli, ngiyatholakala mhlawumbe uyalingana, ngiyatholakala eManguzi, ngiyatholakala eMozambique, ngiyatholakala eTanzania, ngihamba wonke umhlaba mina. Usho ukuthi baba, le mali nje mahle ngiyithathe manje ngihambe nayo ungipha, izothenga? Izothenga njengoba ngichaza khehla lami, izothenga, imali le khehla. Hey madoda, hey, kudingeka ukuthi uthwale uma ufuna le mali noma Cha, akudingeka ukuthi uzuthwale. Udinga ukuthi Uma ufuna ukuthwala siyathwalisa khona, kodwa ngibuye ngingam-advise ukuthi umuntu athwale ngoba kubuye kube nemigomo nemibandela. Usho ukuthi uma ngizothi ngisuka nje lapha ngisuka khona ngithi ngizofuna le mali, ngifike ngiyithole ngaphandle kokuthwala? Ufike uyithole ngaphandle kokuthwala nje kuphela likhehla lami. Akufi umuntu, akukho umuntu. Akufi muntu, achitheki igazi kuphela. Into oyenzayo uyajabula, uthole umcebo wakho, uhambe uphindele ekhaya. Usho ukuthi baba, ohluphekile, uthini kumuntu ohluphekayo, uthini kumuntu osexaye isikhathi eside ezama? Ngifonela ngisho noma thi usuhambe wahamba, badlala ngayo bekhohlisa, kuza la ekhaya ngizokusiza. Hhayi cha, ngiyibonele nala madoda engihamba nawo, siyibonele mathupha baba, uyeza phambi kwethu, siyibonele. Ngeke size sihambe size sithi siyibonele mathupha nkosi. Usho ukuthi baba, ukuhlupheka nje uma ngathiwa nami ngiyakhokhoba ngeza lapha kuwe njengamanje, kuphelile ukuhlupheka? Njengoba ngichaza, kuphelile khehla lami. Hayi baba uGodo, laba babukeli bayizwele futhi bayibonele live yenzeka lento, nami ngiyibonele live ngofakazi baba uGodo. Kanjani baba uGodo? Ngitholakala ngenombolo, uyakwazi ukuthi ungithinte ungifonele. Iy'nombolo zami nje zizobhala nje phansi, zimbili inombolo zami. Zimbili inombolo zakho? Yeah. Zizobhala phansi la? Zizobhalwa phansi nje lapho, uzokwazi ukungithola. Oh, inombolo yakho. Ungezi kumina-ke uma usazodlala, sanesikhathi sokudlala ungezi. Awu cha, kuyathokoza baba, siyathokoza kakhulu baba uGodo, sijabulile ngoba sifikile namhlanje, sacela ukuzoyibonela mathupha lezi ma ngihlezi kukhulunywa ngawe ngazo. Cha, siyibonele namhlanje, siyibonele live uyenza, ngoba abantu abasathembi, yabona ngoba uyenza live nje baba, sijabule kakhulu nkosi yami. Akubongwa khehla lami, amen baba.